avele ngatiteka ingqondo, yeah. Ngacabanga amalobolo, ngizowakhokha ngathi ngishintshe ivolovolo, yeah. Ngikubonile izolo, yeah. Avele ngatiteka ingqondo, yeah. Ngacabanga amalobolo, ngizowakhokha ngathi ngishintshe ivolovolo. Good to you. That's crazy. Ngicabanga yabo mabisana. Yeah. Good luck, baby. Yeah. Ngibonile izolo, yeah. Avele ngatiteka ingqondo, yeah. Ngacabanga amalobolo, ngizowakhokha ngathi ngishintshe ivolovolo, yeah. Ngibonile izolo, yeah. Avele ngatiteka ingqondo, yeah. Ngacabanga amalobolo, ngizowakhokha ngathi ngishintshe ivolovolo. Ishekanga ngil-ayinanga, nekhandlela mphume endlini ngingacimanga. Ngiyaphefumula kodwa nje angilanga, ngwela umgwaqo nemoto zinganiswanga. But this for example. No, this is for example. Yeah, this is just an example.